Nginibingelele bantwana basezulwini. Kuseyimi umdidi kaTombela Fred kwaMnyathi lo. Cha, bengifuna nje ukudlulisa bafethu kule mbhiyozo eyenziwayo lapha eSouth Africa yokuxosha labantu bokufika abalapha eSouth Africa ngokungekho emthethweni. Lento abayenzayo umfethu ungizwe Mchunu nophakela umthakathi nodadewethu uJessica. Lento iqalwe udadewethu ngicisha ngazi noma ngisho kahle noZandile lo we-Operation Dudula, bese ke simbone ephuma engena lapha emafemini la aqashwa khona abantu bofika elwisana nalento engaxhasiwe uhulumeni naye, kungekho umuntu omsekayo eyenza nje nezinsizwa zakhe lapha leyanto. Bekade kuMotsha Love behlale ngilibuka njalo lolu hlelo. Baningi abanye futhi bebelusana nedakamizwe khona lapha eSouth Africa besibabuka. Omunye futhi oke walwisana lento beku-Deputy Minister wa-Department of Labour ubaba uJomo Sibiya, naye besimbona futhi engena emafemini nasenkampaneni elwisana nabantu abaqashiwe abokufika balapha eSouth Africa benama-South African engasebenzi indawo. Lento ke ngane zakwethu kade yaqalwa kodwa ayikaze besukume osopolitiki, ngoba osopolitiki bake baphatha lelizwe bebengena abantu bokufika ngokungekho emthethweni akaze beze bebe nalo uhlelo ukuthi bexoshwe. Ngizwe ke abantu mabethi uhulumeni akabalekeleli ngani uthula uthini. Lento nganza ukuthi njengoba sebesukumele bona abantu ayisadingi uhulumeni manje, ngoba once wangenela uhulumeni kuzoba nemiqathango nemithetho ethile ezobhayinda laba bantu, ngoba uhulumeni uzofuna into yenziwe ngani ngomthetho, ngoba uhulumeni ubhekele ukugcinwa komthetho. Noma abe wena uyenza into ngokungekho emthethweni kodwa yena uhulumeni kufanele alandele umthetho. Umthetho ukuthatha ekudeni ke bantwana basezulwini. Futhi mangahle ngenele uhulumeni kobe sekugxambukela nepolitiki, ngoba phela asingakhohlwa ukuthi uhulumeni okhona uvotelwe ngokwepolitiki. Mhlawumbe okunye ke lo mkhankaso omuhle kakhulu, mina ngiyawusupporta, umdidi kaTombela ngiyawusupporta. Lo mkhankaso wenziwa ngabafowethu ongizwe Mchunu nophakela umthakathi nodadewethu uJessica nodadewethu uZandile wa-Operation Dudula kanye nobaba uJomo Sibiya. Muhle kakhulu, ngiyawusupporta. Kodwa into engibonayo sengathi lo mkhankaso ungengcoliswe ipolitiki. Sengathi lo mkhankaso ungengcoliswe yini ipolitiki, ngoba osopolitiki bazongena basondele manje kulento babayibona ukuthi sidonsa amehlo omhlaba. Bazosondela phela lo nyaka bafethu unyaka wokhetho, kuyiwokhethweni umongameli usekhiphile idate. Bazosondela kube ngazathi nabo bafuna ukulekela, bafuna ukuxhasa, ngoba sebefuna ukubukwa ngabantu base South Africa ukuthi hawu leqembu elithile seliyalwisana nalento ukuze bevotelwe. Bazobe beyingcolisa ke lento yabafethu, ngoba laba bafethu abasukumanga ngomaqembu ezepolitiki, basukume njengezakhamizi zase South Africa. Bonke laba bafethu sebebaxhasile bebalekelela kulombhikisho sibabona kubona, basume ngoba nabo bethi sesikhathele sidiniwe manje, hayi ngokwepolitiki. Wanzi kwangena ipolitiki ke lento bafethu izobe isingcolisa ke lo mkhankaso, ngoba thina abantu sifehlakazwe ipolitiki. Abamhlophe mabe belwisana nento yabo eyigugu mafa kubo, abayibheki indaba yepolitiki, bayahlangana nje abantu abamhlophe. Thina ke sizobona kulo mbhekisho sengigqoka igipa zamapolitiki bese beyona ke lento beyingcolisi, kanti inhle lento yezwa abafowethu. Labantu bepolitiki bafowethu badala, abanye baphume bengena kumaqembu baze bazakhela amaqembu amasha, bangena bathi shiye amaqembini amasha. Bekhona kumaqembu abaphume kuwo balithola ithuba lokuthi belungise iSouth Africa, akaze bebe nayo iprogram yokuxosha abantu bokufika, akaze bebe nabo. Namhlanje sebekwenza ngazathi nabo bayingxenye yokuxosha abantu bokufika ngoba befuna ukuthenga inhliziyo zabantu.
Mina ke benguncoma ke lokhu abakwenza bafethu sengathi uShembe unyazi lwezulu lungabavikela ngoba yimpi le. Lubavikele beyilwe kahle lempi bephumelele laba bantu bokufika. Ngathi bengazizana lapha emakhaya futhi bangagcina emadolobheni ngoba nasemakhaya bakhona abantu bokufika bafukamelwa ngabantu base South Africa emajalidini abo babeka ama-container abo bayadayisa begijima abantu babone bephambili emadolobheni benathi sizoxosha abantu bofika kodwa babashiya emakhaya emizini yabo bebafukumele. Inkosi inibuse sisalele.